Olunga yes umuhle phaphama vuka uzophila izinto zokuphila uvuke njengoba uthi ufuna ukuba uma abantwana bakho kusanda ukwenzeka kusengenzeka sini uNkulunkulu akamlahli umuntu izinto ziyajika uyazi zisangajika izinto ngelinye ilanga sikhona thina soma nawe uwena ozoyihlulekela thina sikhona ukukusupport mina ngifuna ungenza ikhanda ngifuna ukwenziwa wena ikhanda ngifuna ubuyele ekhaya ube nabantwana bakho ngelinye ilanga sikulande ube nabantwana bakho uzositshela ukuthi sekulungile deal Asibingelele bathandi nabalandeli bale channel. Sivuka nezibhlungu namhlanje zokudlula emhlabeni kwalawo obengumsakazeli woKhozi FM umama uZanele Mbokazi. Mama uZanele Mbokazi ugule isikhathi eside kukalwa ngesifo sohlangothi okaMbokazi. Waphuma ke kule msakazo ke ekhala ke ngokuthi ushawa ikhanda njalo mayengena ke emsebenzini emsakazweni uKhozi FM. Lokhu kwenzeka ngemva kokuba kade kwehlule nje emva kokuba ke lapha kade kwehlule nje umsakazo uKhozi FM uBK ubheka Mchunu kwabeke sekungena kuye kumama uZanele Mbokazi. Umama uZanele Mbokazi wabe sengeniswa ke esibhedlela kwacelwa ke abomphakathi ukuthi ke mabamdonetele baphinde bamkhulekele nembalo umphakathi ke wakwenza lokho. Esinsukwini ezehlule umkhonyana ke kamama uZanele Mbokazi belokhu kuyasisa kumphakathi ngokuthi ke umama uZanele Mbokazi uyelulama esibhedlela. Lokho kuhambe kwahamba kwaze kwaba nethemba lokuthi kuthiwa kuyaphuma kwathiwa ke ngekudala uzophinda swakale ke futhi emoyeni. Kodwa kabaningi balokhu ke beshila ukuthi ke cha ayinoke ngosiwe indlela okwenzeka ngayo kulomsakazo uKhozi FM kungenzeka umama uZanele Mbokazi angeke asaphinda alibone ilanga. Uzokhumbuleka futhi ukuthi ke nenyanga ke yodumo ewumprofeti inyanga uDr Khehlelezi ungomunye futhi owaphumela obala wathi ke yena ngesibonakaliso sesibonile umama uZanele Mbokazi angeke azawuqede lo nyaka. Lokho kwenza ukuthi ke uDr Khehlelezi kube nokuphikisana phakathi kwakhe noBhaka. uBhaka wangena wathi uKhehlelezi udla ke nje ke lapha ke bakithi ke imbumba into ke engekho le amathambo akhe ke ayabheda. uBhaka wathi ke umama uZanele Mbokazi ungomunye wabantu kabazophila isikhathi eside futhi njengoba ke sekuthiwa kuzophuma maduzane esibhedlela angeke kusenzeka lutho kuyena. Yena ngokubona kwakhe njengoba ke seyile na intumbeni yakhe ubona kumama uZanele Mbokazi ezokhona ukuphila isikhathi eside. uKhehlelezi wahamba kwelokuthi cha umama uZanele Mbokazi angeke azawuqede lo nyaka. Namhlanje ke ekseni abe Crown Gospel Music Award okuwona futhi ama awards adalwa ke noma ke aqalwa ngumama uZanele Mbokazi kanye ke nomkakhe nampelini kanye ke lapha ke nomkhonyana ke wakhe uBishop uMbokazi. Lama crowd afezeke ukuthi ke okaMbokazi akasekho emhlabeni. Umama uZanele Mbokazi uzokhumbuleka ngokuthi ungomunye wabasakazi athi bekade behamba phambili emsakazweni woKhozi FM. Umama uZanele Mbokazi wasakaza kulo msakazo ngaphambilini wayeka waphinde ke futhi emva kweminyaka wabuya njengoba ke esebuya kanti usezovalelisa emhlabeni. okaMbokazi ushone ngokusaka kwanamhlanje kanti izindaba zokushona kwazokudlula kwakhe emhlabeni zimemezelwe ke khona namhlanje futhi ngokusa nje zimemezelwa yibo kabe Crown Gospel Music Awards ngeswi noma ngemvumo yomyeni wakhe uBishop uMkambule. uBishop uMkambule uthi ke cha bacela ukuthi ke beumndeni babeke nesikhathi sokuthi ke bazithole emva kwalesi sehlo abasesibehlele. Kodwa ke futhi amaswa lokho engenile bethi ke phephisani bomsuthu phephisani boNkambule akasekho umama uZanele Mbokazi ubengumsakazi womsakazo uKhozi FM. Akwasiwa ukuthi kahle yini lenehla abantu kulo yamsakazelo umphakathi njengoba kehlule emhlabeni nje ke emva kukaBK ubheka Mchunu obekade ke landele uSicelo Mbokazi obekade ke elandele uIvan Sihlophe. Lukhulu olunzeka kulo yamsakazo.